Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhethe ukuxolisa ngenkomo ethi UKhuzani Mpungose kwinkosi ke ubaba uMangosuthu Ubuthelezi emva kwesenzo sakhe ke esingabaphathanga kahle abantu abaningi la ilingisela khona ke yona inkosi ubaba uMangosuthu Ubuthelezi la ikhuluma khona ke endlunkulu. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilandibolo khona le video. Mangoqala usidonela elikhasi wamukelele igama lami usibonga konke wakandwantu mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha kanye nehamba phambili. Abantu abaningi ke basale behlabeke umxhwele ngesenzo somculi kaMaskand uKhuzani Mpungose emva kwesenzo sakhe ke sokuthi eyoshweleza kubaba uMangosuthu Ubuthelezi. uKhuzani ke ukhiphe inkomo ehamba ngamasonto emva kwesenzo sakhe ke esingabaphathanga kahle abantu abaningi la xekwa khona ke ngokuthi elingiseleke iyona inkosi ubaba uMangosuthu Ubuthelezi. Kodwa ke ulibonile iphutha lakhe uKhuzani wase ke eyoshweleza ngenkomo la yohlangana khona okokuqala naye ubaba uMangosuthu. Kanti ke ubhalile lapha enkundleni yakhe kaFacebook wathi ke iqiniso lithi ke sifunda ngamaphutha. Uma uthe uyaxoba washelela kumele ke uvuke uzithathe ubone iphutha lakho ushweleze ngoba ke akekho ongalenza iphutha. Wasethi ke ngithole ukuthokoza okukhulu uma ngifica ke uShenge nje esihlekela esikhululekeleze esho ukuthi ke akanalutho kweyakhe inhliziyo. Wakuveza ukuthi ke uyaqonda kahle ukuthi uma sengichaza ukuba ke bekungamanqoko nje. Wasethi ngithi yobeke kubona bonke abathintakayo kukho soka elinganasici. Abantu abaningi bajabule kakhulu abangabalandeli baKhuzani ukuthi ke uKhuzani ukhonile ke ukuthi noma ibona ukuthi unephutha wazehlisa wayoshweleza yize noma bengaphoqi ukuthi ke kube khona okuthile akukhipha njoba ke ngeviki eliphelile ke uKhuzani kwahlangana nendodana yakhe ubaba uMangosuthu Ubuthelezi wabe esesho ukuthi ke akukho ke azomhlawulisa ngakho uKhuzani kodwa ke lokhu kube ukusuka nje othandeni lakhe. Ngizofunda ke ama-comment abantu ambalwa nje abajabule ngesenzo sikaKhuzani. Utheke uVictor Amakhaye noma Mahaye uthe awu madoda niyasibona isibhukabhuka senkabe enkulu ephuma kwinkosi yoMaskand. Wathi ke siyabonga King Khuba uqhubeke njalo ke nokusithoba siyabonga kakhulu. Omunye ke uthe wenze into encomokayo uLindi Shabanga wathi wenze into encoma kakhulu Khuba qhubeka njalo uhloniphe. Kanti ke uceliwe Mkhwanazi uthe cha kodwa ke ukhulile Khuba noma ke abantu bengathini. Bafethu ke ngeke ngiwaqede wonke ama-comment abantu kodwa ke ngithe angithathe lawa ambalwa. Abantu ke bebedlulisa ukuncoma kakhulu nokujabula ngesenzo sikaKhuzani ukuthi ke yize ke enephutha kodwa ukwazile ke ukubona iphutha lakhe wazehlisa wayoxolisa kubaba Ubuthelezi. Kanti ke bafethu ke mina angivele ngiphele khona la siqedele indaba ekhona lapha kwi-comment section. Mina ke njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke asibambane evidweni elandelayo. Ngizothanda ukuzwa ke ukuphawula kwakho ngaso isenzo sikaKhuzani.